Yo, hayi ngeke-ke lo mama. Lesikhohlakala somama sikhohlakale ngale level yokuthi sifuna ngisinake, hayi ngenzi-ke mina leyo nto. Thando! Ya. Ya. Thando, senze into adliwayo. Ngiyeza. Hayibo, ugogo ulaleleni ba la phansi. Gogo. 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 Indaba ulaleleni la phansi. Awuzama ukungivusa wena, why ungivusa kanjena? Awuzama ukungiphakamisa ngiphakamela phansi. Gogo. Gogo awukho buhlungu? Ucabanga ukuthi ngingahlala umzimba ungabi buhlungu ubona bengilele phansi la kwi-tiles? Buhlungu umzimba. Ungazongimela ngihamba uyongikhelela amanzi ngizophuza. Uzolokhu ungimele la phambi kwami, umeleni futhi okokuqala la? Hayi mina okwami nje sokwezandla nje nasey'hlathini lana nje ngiphilela iy'mpama nje engingaziboni iy'hlathi zami zidumbile nje engathi engakhubazeka kudala. Kodwa akunandaba ngizobona ukuthi ngenze njani umuzi wami phela lo angizukuzwa ngalezi ngane. Uma athando nje akangimele kancane angizukuzwa ngayo. Hey, waphuthelwa umakhelwane. Ubungekho enkonzweni ntombi. Uyazi uphuthiwe. Into ebeyenzeka namhlanje esontweni. Hey, makhelwane. Hayi mngani. U right? Ntombi, Makhelwane kakhuluma kanje indaba yasesontweni wena lutho. ngine-stress makhelwane into ongayazi nje emqondweni nje kuhlangahlangene angazi nami ngizothini. Kwenzakalani makhelwane? Ngiyahlupheka lapha ekhaya makhelwane kunzima mntakababa kunzima kulukhuni. Kwenzekeni yini lesi eyinzima kangaka? Makhelwane kusa kwanamhlanje nje ubuthongo angibazi ngishawa zimpama nje engingazazi ukuthi iqhamukaphi. Yeheni, impama. Impama makhelwane angisazi nje qobo ukuthi ngempela kwenzakalani kuleliya khaya. Zikushaya kuphi impama? Ngihleli endlini ngaphakathi ngichomfela ifoni yabona makhelwane. Uma ngichomfela ifoni ikhale ngapha impama ngithi nginake ngala isho ngapha futhi ngithi nginake igcine futhi ngapha. Hayi Ngiphelile. makhelwane ngeke. Wena ucabangela ukuthini ngalezi zimpama? Angazi makhelwane ukuthi ngempela funa ngenze njani ukuthi nokuthi zibuyaphi into engayicabanganga leyo. Cabangile nje ukuthi imoya emibi lapha ekhaya. Hayi kungabi makhelwane lento engiyicabangayo. Ucabangani makhelwane? Hayi ngicabanga uma walo mntwana lo ohlala naye lo odlala ngaye zonke izinsuku. A-e makhelwane ungangijaji mina bengifuna nje usizo lwakho ukuthi unginike umuntu ozongisiza. Hayi makhelwane nami bese ngisho nje umbono wami bekuwumbono lokho ebengikusho. Hhayi akunankinga makhelwane. Hayi kodwa makhelwane ke ngiyakuzwa ubuhlungu onabo ngale ndawo. Kodwa ke into engiyibonayo ngizokuzama ngomuntu ngizokhona ubaba engimaziyo Okay, osizanayo. makhelwane. Ngisize makhelwane ungathi uza ne-plan e-right ngisize ngempela ungangiyisa kuyena makhelwane. Hawu makhelwane ngizokunikeza inamba yakhe izokusiza. Makhelwane ngicela ungikhaphe sekuyena uzofika ungibeke bese uyajika uyabuya makhelwane. Hawu makhelwane ngeke ngiyasaba isipoki. Mase sinamathela mina Makhe ngizokunika inamba ngeke ungene nje kuphela. ekhaya kwami makhelwane uzongisa nje ngizophuma sidibane egeyithini ungise kulo baba bese siya uyabuya wena. Hayi ke ayikho inkinga makhelwane. Hhayi akunankinga makhelwane. Hawu ngizoke ngilale nobuthongo. Kodwa manje futhi makhelwane nale ngane ayisangihloniphi yazi. Yona yiphi ingane? Isiyaphendula le kungeyona ekuyiyona eyami-ke impela U-Emihle? Emihle, u-Emihle. Hayi umtrainile makhelwane shuthi umtraine kahle. Kanjani makhelwane? Uthini manje? Kodwa uyabona angisho angifuni ukuthi kube ngathi ngikhuluma kabi makhelwane. Yebo makhelwane. Uyabona lezi zinto obowuzenza phambi kwakhe zonke. Ingane phela ingane le icabanga ukuthi into eyenziwayo manje ayekho omunye umuntu izomthatha phi umuntu ezomenza. Izokwenza wena ngoba wena wenza nangu umntwana endlini. Hhayi makhelwane akukona kanjalo. Thando kade ngikufuna nto uhleli la. Hayi bo, mfethu uyazi ngiyacabanga la yonke into engiyenzayo ugogo nje ngathi ayijabulele. Ngijabulele. Okay, ngikutshela something namhlanje ngithi birthday yama uzomenzela ikhadi mina ngisho happy birthday. Uzonaka wena. Mengalithandi. Ayikho leyo nto ongamenzela ngalutho. Hayi, kodwa sizozama-ke. Mhlampe nje izosebenza leyo plan yakho. Sambeni ke siyowenza ikhadi manje. Sambe. Sambeni. Siyakhuleka emakhosini Khehla. Awu yebo yebo. Niyaphila kodwa Khehla. Hayi siyaphila ninjani nina? Siyaphila. Manje ngixakekile lapha ekhaya wemakhosi manje ngike ngithe ake ngisukume ngizobheka ukuthi ngabe yini le ngxaki enginayo lapha ekhaya. Kambe uxake nje makhosi kambe ubani isibongo sakho? Umaphalala makhosi. Lalela-ke maphalala. Inkinga yakho incane kakhulu. Wena uhlushwa iliyangane oyihlukumezayo lapha endlini. Kunje nje iliyangane ongayiphethe kahle lapho kwakho. Eyiphi yona makhosi ingane engihlukumezayo mina? Maphala kunje nje wena udlala ngengane yomuntu ongasekho. Ubone kushaya kudakaza phansi ngempama nje akayifuni lento oyenzayo enganeni yakhe. Lutho makhosi angiyazi mina leyo nto ongitshela yona. Uqale phansi wemakhosi ushisa impepho ubhule. Bhula makhosi lento oyishoyo mina ngiyazi angizwa futhi. Ngeke ngiyishise impepho, ngeke ngikwazi ukubhulela makhosi. Wena lungisa iphutha lakho nengane yomuntu osewashona. Ngene wadloko uzofa futhi uzophuma kulowa muzi wami. Hawu, hayi ngeke. Ayikho lento ebengizele la kulesangoma ngiphume ngihambe. Futhi okokuqala uzophuma kulowa muzi walo muzi wawo leya ngane. Hayi ngeke makhosi, nisale kahle bo. Hamba makhosi, angifuni kwa imali yami ngabe ngidlala ngayo nje. Hawu hayi, ngiyakutshelwa mngani. Hayi ngisengiqinisile impela. Ave ngixakekile manje bengikufonela ukuthi ngicela uvele uzongibona. Ngoba nale nyanga ebengiye kuyona ivele yangiphuphela emini. Ngizobuye ngikuthinte mngani. Unjani ma? Ngiyaphila unjani? Happy birthday. Hawu, i-birthday yami namhlanje. Bengingabuye ngibone ubani. Yaze yamnandi lolu suku la namhlanje. Bengingasazi lutho nje ukuthi konje. Waziwaguga bo kodwa uthando ukuphathela ikhadi. Hayi, ungitsheli ngalo mthakathi mina. Hawu ma, Yini engihlanganisa naye? uzama ukutshengisa uthando nje. Uthando lani? Selizolitshengisa namhlanje. Angidingi uthando lakhe mina umthakathi. Thando! Uzotshengisa umama ukuthi umphatheleni. Gogo, sawubona. Happy birthday. Kwazongibangela isidina mina isicefe phambi kwami. Awulethe lento okuthiwa ungiphathele yona ungangibangela isidina mina. Ngikuphathele ikhadi gogo. Ikhadi lokwenzani? Angifune ekhadi mina. Isidina nje nesicefe ngishilo ngathi angisidingi. Ngivele ngikhathele nje. Mina ikhadi. Uthi Thando thatha ikhadi nje lithatha. Iyona ndlela yokunginika ikhadi leyo emihle. Uthando zama ukutshengisa uthando ngoba kunika lelo khadi. Angishongo ukuthi ngifuna ikhadi mina akunakhadi engilidingayo empilweni yami eliphuma kuthando angidinge ikhadi. Ma kanti wena unjani? Ngiyawuphinda ushintsho ohlala ukhohlakele. We Emihle usho kumina kanjalo. Usho kumina kanjalo. Wena uzuloku umile la suka la phambi kwami umlandeli ngani umngane wakho. Aze ngicabanga ukuthi kuzofika usuku lapho sihambela soba-three nje kahle kamnandi nje. Abantu mesihamba soba-three kanje bahlezi nje kumnandi njengoba thina. Yazi bekumnandi namhlanje. Eyi bekumnandi. Hey babani, bye-bye mfethu mngani. Bye-bye. Emihle, mama. Yazi khona into ebengikade ngifuna ukubuza yona. Yazi angazi la ukuthi uthathe le mali ade uyispenda kangaka namhlanje nge-break. Ngithatha isikhwameni. Hayibo ungabe uthi imali uyithatha isikhwameni sagogo leyo. Uma kuyimali kagogo uzongenzani? Hayi bo Emihle yazi ngizoceba mina gogo. Cebo kusala ngiyithathile. Cha shame. Bheka le mali ngikwazi ukuthuma lezi ngane esitolo kulo mama. Habe. Imali yami ayikho. Zingenzani le ngane? Wethando. Thando. Wozani la nobabili noEmihle. Ningigilani impela wozani la. Ngizoke ningitshele kahle ukuthi yini le niyenzela esikhwameni sami. Gogo, Thando ubani othatha imali yami la esikhwameni bekunemali la esikhwameni ithathwe uba? imali gogo. Yebo ngisho imali. Hayi kusemina uyithathele. Manje mina ngizothi ishone phi ke ngoba bekungeke kunemali la esikhwameni. Ngazi gogo. Ngithi iyephi ke mina ngoba ngiyazi ukuthi ibikhona la esikhwameni. Angithi ngifuna ukunithuma manje esitoro niye kulo mama walapha esitoro nihambise imali yesitokfela. Ayisekho imali mangizobheka esikhwameni. Kodwa gogo mina ngibona u-Emihle esikoleni kade nemali uze wasipha sinabangani bakhe nathi. Emihle woza la ubani othatha imali yami la Emihle? Ma, Wena oyithathile? ngithatha isikhwameni. Kunjena nje imikhuba yakho wena Thando. Ngenza Wena omthumile wathi akazothatha imali la oyidla esikoleni. Ma, uyabona ukuthi usunesicefe kodwa ngisho ukuthi imali ithathwe yimina pho uthando ohlanganaphi. Emihle senginesicefe. Nguma wakho nginesicefe. Kodwa ngiyazi emihle ukuthi imkhuba kaThando yonke le. Ngaba kunjena kuba kusiyena uThando. Ngena Makhosi. Siyakhuleka emakhosini khehla. Yebo Makhosi. Hawu, wena wonke futhi uwe lo sowula. Makhosi khehla sengiphinde ngabuya ngithi hayi angizobheka iy'nkinga lapha ekhaya ngoba hayi akuhambi kahle impela. Hayi Makhosi, inkinga iselapho la ngikutshele khona. Nje ayikazi ukujika futhi ayijikile. Lungisa into engangikutshele yona wena ukuze uzithole ukhululekile. Makhosi nalokho wanginikeza kona akuzange kungisebenzele. Akuzukusebenzela futhi. Lungisa inhliziyo yakho wena uhlale phansi nomntwana lungisa indaba yakho nomntwana. Uma Makhosi. ungxamile uma umntwana. Kodwa Makhosi usaphinda futhi usho lolo gama ukuthi ngilungisa indaba yengane. Ayikho mina ingane engiyihlukumezayo, ingane bengiyifaka nje endleleni. Ayibuyiswa ngaleyo ndlela obuyibuyisa wena boyihlukumeza ingane yomuntu. Eyi kodwa semakhosi sengizokwenza ngale ndlela osho ngayo kodwa nje eyi akulaleki ubuthongo angibazi ngiqobo nje angibazi. Makhosi. Alikho elinye ikhambi futhi ongizokwenzela lona. Makhosi. Sengakunika ke nje isichitshana sokuthi uzithibazise kodwa hayi ngeke izikusize ngalutho leyo nto. Makhosi ayi akunankinga khehla siyabonga edlozini. Ake ngibheke uba ngikutholelani-ke Makhosi ozohamba nalo uliphethe. Makhosi. Thokoza. Lo siyabonga kakhulu endlondlweni Makhosi. Makhosi. Ngiyozama ngibazi ukuthola Nkosi yami. Hayi cha ngaze nganenkinga Nkosi yami. Heyi. Namanje angikakadli nje angazi le ngane ayiphekanga qobo impela. And nesikhathi sihambile phela manje kumele ngangiyachela mina manje. Ake ngibize le ngane izopheka izothi ngaqeda ukupheka bese ngiyachela. Wethando! Woza woza ngane yami. Usuphekile yini? Cha bo gogo. Kungani ungaphekanga? Awuhambe uyopheka mina ngifuna ukudla ngihambe ngolala manje. Ngilambile futhi manje. Hamba uyopheka. Angizwanga uthi Thando yenzeni? Ngithi uThando akayopheka. Hayibo, wena umulambi lambo ozenzela wena ukudla. Ngapheka uThando aphekele wena. Qalephi le nto leyo le ngqondo yakho kodwa sengiyabona ukuthi ingenile le nto leyo ukuthi njalo nje wenzisa uThando izinto. Indlela yokungiphendula leyo emihle suyukwazi ukungiphendula kanjalo. Ngiyabona ukuthi ingenile le nto leyo. Uthando akayenzi leyo nto wena umulambi lambo ozenzela wena ukudla. Sambe We emihle uphendula mina kanje. Ngizokubamba yezwa yini ngeke ukholwe mhla ngakubamba. Ukubola lento oyenzayo ukungcola ukhohlakele ngane yami. Hey, nesikhathi sihambile lezi ngane abuyi nje qobo angazi mina nje inkinga ikuphi. Ngoba manje sekuyisikhathi sami futhi sokuchela. Soze sibuye futhi lesipoki ngizophela futhi izimpama. Hayi kodwa ngeke ngisalinda ngempela ngizwile phela manje. Ake ngisukume kungcono ngichele. Ngibona ukuthi ngizolala yini namhlanje. Ke ngihambe ngiyochela ngeke ngilindele izingane isikhathi sami phela sishayile manje. Yimina ongalali bona bayalala labantwana ngeke ngidlale bona. Sengizolinda bona bona bengabuyi. Ngeke nje ngoba ngibazi nokuthi bazobuya nini. Uthi ngichele nje qobo. Ngoba yimina ongalala ngizokuyinaka nje le nto yami. Ukuthi ithi into yabo angibazi. Ngiyochela mina nginasikhathi sokudlala. Ngoba yimina ongalali. Ngeke ngikhone phela ukungacheli. Ngeke nje qobo. Mina ngikhathele ngidiniwe. Ngiyachela nje impela nginandaba nabo ukuthi abakabuyi. Ngeke phela ngikhone. Nje impela ngeke ngikhone. Hamba moya omubi. Ngikhathele ngidiniwe mina ukungalali ebusuku ngeke nje. Angisayifuni le ndaba ungalali nje qobo. Hamba moya omubi. Ayihambi imimoya emibi ngeke ngikhone. Bazobona labantwana uma bengabuyi. Kwenze njani? Yini leshaya umnyango wami ebani? Neyenzeka emzini wami. Ake ngibone. Akukho lutho nje kodwa. Sengibuyele lapha emzini wami ngeke phela funa ngibuye ngibheke ukuthi emzini wami kwenzakalani. Ase kuzokhala icabha kungonakele lutho. Yeka lento le oyenze enganeni yami. Ngeke phela. Angizukulongiphilela impama mina. Ngithe Phindile mntanami ngikhathele wena. Ziveze manje. Ngeke uzukuthola ukuphumula. Yo! Hayi ngeke. Ngithe yeka lento leyo yenze enganeni yami. Ngoba sekuzocaca manje ukuthi lo muzi lo kwaba kusiwona owakho lo muzi lo kwaThando. Lungile. Hayi ngeke. Ngeke. Eh! Ngithemba uxolisa kuThando. Waphindile ngithe ziveze mina. Hamba uyoxolisa kuThando. Ngizoya mani. Hamba uyoxolisa. Eh! Hamba. Sengiyahamba ngiyavuma sengiyahamba. Hamba. Ngizulongishaywa mahhala mina ngingayi kuyoxolisa. Ngiyoxolisa nje impela ngeke. Thando. Thando. Gogo. Vuka, vuka, vuka. Ngiyaxolisa ngane yami konke bengikwenza kuwena, yezwa yini? Ngiyaxolisa uma wakho uthe angizoxolisa kuwe kuze ngithole ukuphumula. Ngoba manje ukhathele ngikha nami ngikhathele izimpama zakhe ubhizi uyangishaya uyangishaya. Futhi uthe angihambe kuleli khaya kusumuwona umuzi wami lona. Sengiyahamba ngane yami usale kahle. Hayibo, ugogo siyahlangene. Thando uyangizwisa? Yini manje Thando? Hayibo Emihle ngathi ugogo siyahlanya nje. Yaba le drama seyiqalile ke ngiyazi ke le drama le ayiqalayo manje. Ufuna simnake siqhubeke silale. Gogo siyahlanya yini? Nje mina ngize ngilunge phela ngadlala le ngane. Hawu, thatha isikhwama sami nje ngiyahamba. Ngeke nje ngikhona. Khathele ngidiniwe ukushaywa izinto engingabi ipoke engingaboni la. Hawu. Nale ngane vele azingihloniphi nje. Kodwa nje ngiyabona nje lokho ngiyaphela zimpama. Angihambe ngiye kithi ngeke phela. Ngeke ngikhone. Sengiyobona ukuthi ngilalaphi noma kusebusuku. Kodwa nje ukuhamba kona ngiyahamba. Ngeke nje. Ngaze ngiphinde futhi enye ngithi ngiyalala ngiphinde ngeke ngikhona. Hawu, hayi angisakutholi nje mina ukuphumula ubuthongo angibazi. Angibazi nje qobo ngeke ngikhona. Ngiyahamba nje qobo. Habe ngiyofanini ngikhohlwe kuyosanini emnyango. Ngeke nje phela. Hawu. Ngiyahamba nje. Khona Ngilongaphilela iy'mpama kulo muzi ngeke nje basale bebona abafunikazi bomuzi wabo. Ngidlala iy'poki ngiyahamba manje bazosala lapha. Sengiyahamba impela, hhayi abasali impela ngeke ngidlale iy'poki. Khathele ngeke nje qobo ngikhathele ngidiniwe mina. Angidlali nje impela. Ngiyahamba nje qobo ngikhathele ngidiniwe mina. Ngeke nje ngizodlala iy'poki. Ikithi likhona bazongixolela nje qobo. Ngikhathele ngidiniwe qobo ngihamba impela. Ngadlala lezi iy'poki.